Bafethu, sanibona. Hey, ziyabuya iyona weekend enkulu, iyona weekend enkulu eLusikisiki, Eastern Cape, emaMpondweni. Hola ke bafethu, ikhona iNxusa Hill Festival, ziyakhala. This weekend is Saturday, qala 11 a.m. event. So besino TNS, wonke nje amaqhawe nje, yabo, cabanga. So yeah, nodokotela uzobe khona, phethe usira Mr Kamina kawena, kuzobe kufikwa. Thanks for this opportunity. Asenze sure ukuthi siyaphuma sonke, sibe siyaphuma, siyakhona siyosupporta kulo Mgqibelo eNew Rest Soccer Stadium. Ziyobe zikhala kakhulu bafethu, for the love of hip hop, for the love of music, siyobe senzeka izinto. Phinde ukhumbule phela ngeyi-23 zika-October siseMthatha eLjecweni Kwazakhala Tavern. Yes, ziyobe zipopa lapho, senzeka izinto still for the love music. Yeah man, yabo, sobe sisenza izinto kakhulu, sise-stage nge-mic, sinikeze i-mic, senze into bafethu. Ngiyanithanda kakhulu, niphume ngobuningi benu, nisisupport ezi events eyi-two. Kukhona udokotela, ukhona usira, siyobe sikhala bafethu. Wola, ngiyabonga.